Indoda elala nenye indoda, amanyala okugcina ke lawo. Nisibangela ububhe ezweni, nisibangela izinkinga zokugcina. Nalomgodoyo usomizi, nalomgodoyo usomizi, yabo. Lo somizi, qoqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa. Sizolincwasa bukhoma ke manje ke, sizolincwasa bukhoma wezitabani, wezinja, wemgodoyi uSweet Guluva ethu. Imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele. Lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo, kodwa simfisela nje eke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi eke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu. Inja nje lento edeserve ukuboshwa, udeserve ukuboshwa ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye, ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi, imvunulo yesilo, noma kuthiwa unamalini, iphelele yonke njengoba injalo, especially thina ke.